Sikubingele bukele ngasekhaya njengamanje iGeshenge TV ihambele eMantungweni. La ulakhebeza insizwa ke nje ebidume nje umhlaba wonke. Ishaya induku uthandisa. Yonke into ongayicabanga njengamanje mina nginengane yayo njengamanje la. Uyaphila bhuti wami. Ngiyaphila bhuti kwezakho. Njengamanje sila ekhaya. Kwenzakalani ekhaya? Awuthi umbula sekhaya. Ihlamvu kababa lakhizi. Inkombe ezimbili. Ngani wazimbili nje ubayi-twins. Okay. Namhlanje ke uyagezwa. Namhlanje ihlamvu lakho. Yobona insizwa zingaka nje la igcwele izobungazela ngoba zemazi ayiphila nayo. Okay. Yobona insizwa ngezingaka zilojabulela lokho. Ziyadlaka mfowethu njengobona ukudla ongekho zabusa insizwa ekhaya. Ngiyabona nje manje ukuthi ukudla nikufaka indawo zonke lafaka esibayeni afaka endlini kungani ukuthi nenze kanje lokho sikujwayele ekhaya abantu lokho sibaqala izolo sithatha inkomo badla abantu badla zaluso badla amantshontsho balala bavukiseni namhlanje basafela lokhu bedlile kodwa loze lishona ilanga nje kudliwa ngoba namhlanje sizama ukukhohlwa okubo kwenzeka. Insizwa ulakhemeza insizwa uyithanda abantu futhi ebinamahlaya kakhulu futhi emphakathini singathini ngalokho bekuyinsiza mfowethu yabantu le nje ubabona bengaka bonke balethi ipheka abanye bethi bakhumbula igalelo layo ebinalo nabanye sebathutha ngisho le ndawo bazile ngoba uzoyibungaza ngenxa yokuthi bekuyithole igalelo ibiguti ke la endukwini ingakhuthi kokunye kodwa nje uma kwafika ngesikhwili ibifishanyana lensizwa ikhuluma nezulu enyaka kodwa ibithi yafundelangeni yafunde enyangeni yafunde emoyeni kodwa ibidunga nje ukuthi ke ibuza ukuthi ubani uwani abantu angizami la siqala kuma siqala kubala ukuthi abantu besethi uwani ubaba u2 mama kodwa bakhumbula umahlaya kabantu namhlanje lesizibizela inesizwe ethathu nentombi ethathu unkosikazi ke kwethu namhlanje likhasi. Okay. Siyabonga. Njengamanje ukuphi umala akho ngifuna sihambe sengimanje manje sabe nawe sengimala akho khona mfowethu usendlini yakhe asahambe nje manje ngiyabona ukugcwele egcekeni uma ngithi ngiyabheka abantu lonke igceke ligcwele bonke abantu bakhona namabhodi lapha ngiyabuka mfowethu usedliwe wezwe manje abantu bayadla sebehlisa amaqatha de bese sibayeni bedla yobona nje nemoto egcwele ibala ezindawo abantu abayihambeli labo nehlobo abasuka kude komsika abasuka kompangeni kanje besihambele kulomuzi kababa bezosibungaza la ekhaya ngobona amafriji nje abephethe ukudla ubhuti ke lempahla egadile lapho ubhuti omdala loyo nje ubona uJamangweni umngane kamama ubhuti omdala loyo umngane kamama lo isaga uthini umuntu kulungile asabe sengimama nje amanye asabe sobhela umama la ngakhona mfowethu ngokubambeka kwenza eziningi khona ngizocela ukukhulula nje kule ndlu obheke kiyo uThuluma uzofika ubathole omama la mina ngifuna ukuhamba nawe ngihambe ngedwa ngihambe ngedwa mina ngene lapho ngahlonipha noma ungabe eminyaka nangikela ngifuna ukuhamba nawe mina kunezinto ezilapha ngasegethini ekanjani lezi lapha segethini ngizwa njengesiba le ndawo uthi kwenzwani namhlanje ake sihambe siye khona Hape nazo khona into ezokutshela yona njengensizwa phela ezikhona nezobungazi. Sanibona wezizwe. Ngathi azazi bezala insizwa. Niyaphila? Hayi basenkini kakhulu abantu abangapha ngezansi. Man ike encane le. Ingane le mfowethu. Zinikezwe nje. Zadla ziyabusa. Ukuthi ayibuse. Ziyabusa. Kulungile esibuni asambe sengapha nje. Nomncekeleli. Ezuledi. Ngifuna ina kakhulu uzuledi. Zuledi. Asabheka oh asithokoze kakhulu
So late. Kade nishuthiwe kusuke ekuseni senithi kakhulu. Wathi uyayifihla nje manje. Angizwa mina. Uthini umuntu? Saka. Awukekiza phela ngiyakwazi ukugiza nje. Hayi wena Jehova. Ayikhale. Ubashuthe. Umntatati. Athi mshana wami. Kanti uze ngephutha lapho ucasha. Awucela ke emzini. Uthi ke akusile embuzi mase fasise njalo njalo. Bache, one come. Oh, Naki. Oh. Now,